CPF kanye nozakwabo bonke asebenza nawo kakhulukazi abakuzikhali enayo la namhlanje esibambisene nabo silwa nobugebengu la kule province yethu. Ozakwethu ngamsana nabo Brigadier Ngubane, Brigadier Thango, maningi amaphoyisa akhona la. Ngibekelele iqhuze zama department esamsana nabo babiyela bamdlovu. Siyakhuleka umphakathi wonke osihlangene nawo la emvuleni, sijabule ukuthi umphakathi uthe awuphume uzoza kule mbizwa namhlanje esiyicelile samaphoyisa. Umsebenzi wethu ukuthi amaphoyisa ubhaliwe wabhalwa encwadini zahulumeni kule constitution yase South Africa. Ngicathi nabazo umthetho sisekelo osiphethe sona ekuthiwa i-constitution ya South Africa. Kule constitution ya South Africa kukhona la kubhalwe khona ukuthi umsebenzi wamaphoyisa yini. Li section 205 subsection 3 of the constitution. Ibhala nje ukuthi umsebenzi wamaphoyisa uvikela ubugebengu, ulwisane nobugebengu, uphenya amacala amayenzekile, uvikela abantu nempahla zabo njalo njalo. Igama lokuqala libhalwe khona MEC elikeza umsebenzi wamaphoyisa lokuthi uvikele umphakathi, uvikele ubugebengu. Ngesingisi kuthiwa prevention. So samaphoyisa ke siyakwazi ukuthi kusho ukuthini lo, kufanele sivikele ubugebengu bungaze kube khona. Mawubona iphoyisa uzwa sekuthiwa iphoyisa ligijimisana nomuntu emgaqweni lembopha, uzwa kuthiwa iphoyisa kade lidubulana nezigebengu ndawo nathile, ubokwazi ukuthi iphoyisa selihlulekile ukwenza lokho okuqala efanele ngabe likwenzile. Kuthiwa prevent crime. If you can't, combat crime. So when we combat crime, sisuke sesiyilwa. Asifuni ukuthi siqale sifike ekulweni eqala. Siqala ngokuthi sixoxisane. Ukuprevent kusho ukuthi kufanele sihlale kanje ukuze sigweme into yobugebengu engasenzeka. Mayidlula lapho sesidonse ikhaya, sesingena ensimini. Asifuni ukufika la. Ngicathi siyazwana. Sihlangene la namhlanje ngoba sizama ukwenza lokho umthetho osithuma wona. Asihlangene la ngoba sizokhuluma ubukhosi. Sihlangene la samaphoyisa MEC nomphakathi wonkana ukuthi sizovimba ukuchitheka kwegazi. Liyahlola silibhekile samaphoyisa. Liyahlola lento eyenzekayo esiyibonayo la, asifuni ukuthi kufike uDisemba isekhona. Ngoba kwafika uDisemba kuzofika lezi insizwa eziphila ngentelezi eqhamuka emahostela ezofika zingasazwile. Kungcono ukuthi silungise thina ukuze ziwuthole umyalezo ukuthi cha kuhlaleke kahle emakhaya. Azingezi la seziza ngeni. Ngoba kunalento enizisebenzisayo ekuthiwa TikTok, niyabhala, niyarecorda, niyathumela. Kanti nabahlokoloza abanye abantu. So asiyikhulumeni isihleli la, ingakho sila samaphoyisa. So ubizele lokho ke lomhlangano. Ngiyabezwa bethu umkhwanazi MEC ubiza imbizo ubukhosi, uhlangana naphi nobukhosi? Umkhwanazi kanye namaphoyisa lawa aholayo uthunywe ukuthi avimbe ubugebengu, aphephise impilo zabantu. Uma umkhwanazi namaphoyisa bebona ukuthi kukhona into engasibe ingozi, kumele benze imizamo ukuze bavimbe lobo bungozi. Lento iqalaphi lesiletha la namhlanje isukela ngomsombuluko lwamasonto amabili adlule. Ngithintwa isilo ebusuku, siyangifonela sithi mkhwanazi kukhona into engahambi kahle la eNdlunkulu. Ngizocela ukuthi uthumele amaphoyisa kade azobheka. Kungathi kukhona abantu abafike ngamabhasi amabili isizwe sakamkhwanazi, kukhona singagculisekile ngakho. Ngase ngithumela amaphoyisa ukuthi ayobheka ukuphepha. Afika hlala ke amaphoyisa abheka ukuphepha. Nhlanhla leyo bekhona inkosi uShinga esinayo la ngaphakathi kwethu namhlanje kanye nenkosi uChilizi.
engicela ukuthi bangakwazi ukuyichaza udaba ngoba bengekho mina. Kwakhulunywa ke kwaphela ngathola umyalezo ngabo 11-12 ebusuku ukuthi cha sekuhlukene sebehambile la kade befikile esilweni. Ngicabanga ukuthi into seyixazulekile. NgoLesibili kwavala umgaqo ku-N2 uthela wayeka lo hamba imoto eningi. Okusiphathe kambi ukuthi mase kuvaleka lo mgaqo kukhona abahamba ngama-ambulance abagulayo bavimbeka manje emgaqweni. Ngithi ngiyabuza ukuthi isizathu sokuthi kuvinjwe umgaqo yisiphi. Engiyitholayo ukuthi laba kade beyiNdlunkulu ngomsombuluko abakutholanga ugculiseka ngento kade beyihambele eNdlunkulu. Ingakho sebekhipha ulaka balikhiphela la emgaqweni. Sengithi ngeke phela amakhwanazi bakhipha ulaka balikhiphele kubantu abangahlangene nendaba yabo. Ake ngisondele ngikhulume nabo ngibeze ukuthi inkinga ikuphi. Nokubaxwayisa nje ukuthi umthetho uthi yithi wena mawuhlukumezekile uqondane nalomuntu okuhlumezekile ungasuke wena uyohlukumeza omunye umuntu ongahlangene la indaba yakho. Laba bazambele emgaqweni abazi lutho ukuthi abanye abazi nokuthi umhlaba kabalo abadlula kona. Bahambe eSouth Africa bafika e-toll gate bayakhokha baqhubeka abafune umuntu ozobavimba endleleni banelungelo. Umsebenzi wethu kwethina amaphoyisa ukuthi sibavikele bona abayihambele emgaqweni. Yithani nina abakhwanazi manje nenkinga zenu nihlangane esibayeni nihlangane engadini kanje niyixoxe ningayixoxeli emgaqweni ningayixoxeli kwabanye abantu abangahlangene. So ngifikileke inkosi yangihlonipha kaMkhwanazi yavuma ukuthi sibe nawo umhlangano safika. Masixoxisana ngithola ukuthi kungathi kunokuphambana khona okwenziwe isilo ngokuthi sibeke insizwa kaNcube ekuthiwa iyiso kule ndawo okuyona ke xasula abantu bakaMkhwanazi. Sengithi ke abantu bakaMkhwanazi kuzofanele hlale phansi nikhulume lento. Nikhuluma nodwa, nikhuluma noNcube, nikhuluma nesilo, nikhuluma nobukhosi bonke. Ihlalani phansi nikhulume. Ukuze nehlise ukudinwa kwabantu. Mina engakwenza ngoba ngiphoyisa, ngihamba ngomthetho. Umthetho uthi into ihamba ngalendlela ubhalwa phansi. Angubhali ngoMkhwanazi. Asubhali samaphoyisa. Sufunda lo subhalile. Bese kuthiwa lo uphula kumthetho mawuphula umthetho ufuneka kwenziwe njengani. Ikona phela esikwenza samaphoyisa. Ngase ngithinta labo kuyibona ababhala umthetho ngobukhosi. Uhulumeni azochaza ukuthi uma sithi ubani uyinkosi sivuma kanjani thina uhulumeni ukuthi lo uyinkosi. Mase simbeka ukuthi uyinkosi simbeka ukusuka la kuphelela la. Uma uhulumeni ethi sivuma kanjani isilo iso lenkosi mawuthi likhona lisebenza kanje iso lenkosi. Uhulumeni mayivuma ukuthi kunenduna umsebenzi wenduna yilo isebenza la kule ndawo yilo umsebenzi owenzayo. Asibeki induna thina samaphoyisa, asibeki iso lamakhosi, asibeki inkosi. Bengithi ngicacise lona. Ngicela uMEC ke ukuthi awusize ke MEC ngoba phela indawo yakho le. Awuze la uzokhuluma nomphakathi wakule ndawo yaseDukuduku. Ngoba njengoba linetha akusiwa amafe ngikhuluma ngawo la. Ngikhuluma ngefe elimnyama elihlanganayo phezulu kwale ndawo ekuzochitheka khona igazi uma engalungiswa lento. Ngicabanga ukuthi ke abaholi njengoba bela ngaphambili impunga zakule ndawo amakhehla izalukwazi ziyakwazi ukuhlangana ndawonye ukuthi zikhuze le mpeza. Ngoba isifikile angifuni njike nibhekela amaphoyisa lawo. Lamaphoyisa afanele alikhumbuza ngalolu suku safika la sathi nina bantu abamnyama hlalani phansi nikhulume nixazulule udaba ningaxuluzuli ngemkhondo nangebha. Ngoba mase kuchitheka igazi angizusola thina ukuthi besenzani ukuvikela lo. Asikho endlini zenu. Asihlale emahlathini enihlala khona. Xoxisanani indaba yenu le. Ngizocela ukuthi ke nikwazi ukubeka indlela. Ngoba lokho oMEC abeza nakho ozakwethu abeza nakho yiloko okubhalwe encwadini zikaHulumeni.
Uma sekubhalwe incwadi zahulumeni ukuthi kusemthethweni ekufanele sikuhloniphe, uma ungazwani nomthetho lobhaliwe nale nqumo ezathwa uhulumeni, kumele ulandele imigudu ebhaliwe khona efuneka uhambe ngayo uma ukuthi unesikhalazo sithini. Izikhona inkantolo uma ungajabulile noma ubhalele kuona ama department la ku MEC ukuthi ngicela ukuthi nokuthi bazokutshela ukuthi kuyavumeleka noma ukuvumeleka. Uma ngabe ningawujabuleli umthetho ngendlela ohambe obhalwe ngawo, hambani niyovota, nivotela abanye abantu abazoya eParliament bafike bawushintshe umthetho bawubhale ngendlela efuna ngayo. Umkhwanazi uyowenza isiqiniseko ukuthi lo mthetho enubhalile uyagcina. Okwamanje lo mthetho obhalwe uhulumeni yilo amaphoyisa okumele enze isiqiniseko sokuthi wonke umuntu uyawugcina. Musa ke wena ukuthatha uphume ngendlela yakhe eseceleni ngoba uzogcina uhlangana nohulumeni lapha emgaqweni kanti akumelanga uhlangane naye. So ngicela ukuthi sizwane kahle njengoba ngithe ngiyichaze namhlanje ukuthi ngila sibize lengqungquthela namhlanje ngokuthi kuzoxoxiswana ukuze iphele lempi efufusayo lomsindo khona uphele. Sikhona ke samaphoyisa makuthi khona izikhalazo umuntu anazo ningakwazi ukukhuluma namaphoyisa naka lapha emasayidini emaceleni nambe newona ukuthi hayi nginesikhalazo ubani wangihlukumeza wenza ukuthi nokuthi nivule icala. So walandela ke lawo macala. Sengigoqa nje MEC ngithi ngicacisa ukuthi kunamacala amakhulu esiwaphenyayo la amane afike kuthini. Amacala okubulala ikakhulukazi. Njengoba ngithi amacala amane nje abantu abashona bayisihlanu kula macala amane. Elilodwa icala kwashona ubaba nomfana wakhe. Bexabana nenye insizwe emgaqweni angazi baxathwa kanjani ngeemoto wabadubula abashona babili. Leyo ndoda ke iboshiwe yagwetshwa 25 years. Ungabuzi kumkhwanazi ukuthi kufa abantu ababili u25 years angiyona inkantolo. Inkantolo emnika u25. Kodwa sesiyakuthola ke MEC ukuthi lo muntu nalesikhala sisebenzisile ukubulala uyise nendodana. Isona sikhali esibulale owayekade eyilunga lenkatha ikhansela la kule ndawo. Owabulawa waqala. Isona sikhali esabulala lo kade umngane walelo khansela encathwe induna la kule ndawo. Sesithola ukuxhumana kwalo. Sithola ukuthi yena lo esimgwebile wayekade uyaphatheka kulolu kubulawa kwalo muntu wayekade ekhansela. Nale umngane wekhansela wayengeyedwa ke nalo ehamba naye. Kodwa lo ehamba naye usashona kuona lamacala omabili. Uphenyo lusaqhubeka ke MEC nakwelinye icala ukuthi sazi ukuthi obani laba ababulala abantu. Kodwa sikutholayo ukuthi kunento yokubanga umhlaba okhona. Iyonto ebangela ukuthi kube nalokufa kwalabantu. Okwesibili sithola ukuthi kunokubanga ubuduna kule ndawo. Lutho uphenyo kukhona insizwe yasabisa loyo wayebekiwe njengenduna wekade eyisosha. Wabuza ukuthi unasiphi isibindi sona ukuthi uhlale kule sihlalo soba induna. Akuphelanga insuku ezingaki walimala lo nduna lo. Into esenzile ke MEC sithathe wonke lamacala sawanika luphiko oluzosiza ngokuthi lisiphenyele wona olisebenza ngaphansi kweprovince lapha kumina. Awazuphenywa la. Awaphenywa la njengoba ngikhuluma nje aphenywa kulelo phiko. Engicabanga ukuthi abaningi ke sebeze balwazi besingathanda ulaziwa kakhulu MEC. Kodwa kulezi insuku sezela duma kakhulu ngoba uphiko oluthunywa ukuthi libheke ukulimala nokuhlaselwa kwamalungu omphakathi okuyibona kakhulukazi abaholi bethu. Uhulumeni wathi asilikhande lelithimba ukuze laba okuyibona abaholi abalinyazwayo sikwazi ukuthi sisheshise ukuphenya kwamacala.
njengoba lo walimala kokuqala la wayekade ilunga le-IFPA council lelo cala lathathwa lafaka kulolu phiko. Uhulumeni waphinde wathi abaholi bendabuko induna namakhosi nabo mabelimala lawo macala wahanjiswe kulelo phiko. Ingakho ke nalamacala engalapho kulelo phiko lolo selikhulunywa ngalo kakhulu endabeni MEC okuthiwa i-Political Killings Task Team PKTT. Ibona-ke abawaphethe lawo macala. Ngizocela ukuthi sisebenzisane ke namaphoyisa mangabe bephenya ngoba esikutholayo ukuthi ikhali ezisetshenziswayo yibhamu ikakhulukazi. So lona loyo kunesibhamu kule ndawo uyosixolela. Is either usilethe emaphoyiseni ukuthi aningeni ositesta lesami ukuthi asikaze sisetshenziswe endaweni embi. Uma ungasilethi sizosivikela thina sosicela. Ukuthi awusondeze sifuna ukubona ukuthi akusona nesike salimaza. Ngithe siyavikela ubugebengu, prevention. Sivumeleni ukuthi sivikele ubugebengu ngoba okulandelayo emva kwa prevention ucombating. Masithi siyacombatha uzolibuza iphoyisa ukuthi what does combat mean? Okusho ukuthi lokho kusesinqeni lephoyisa kufuneka iphoyisa likubambe ngesandla ngoba usuke sekukubi. Ngiyacela ukuthi singaze sifike kuloko bakwethu. Program director angifuni ukwanda kakhulu ngicabanga ukuthi lento esengiyichazile seyophuma ku TikTok ukuthi umkhanazo uyibize lembizo nje akuyona yamaphoyisa akuyona yobukhosi eyokuvimba ubugebengu. Ngiyabonga kakhulu.